Siphinde sikubingelele sikwamukele mbukeli mangabe usanda kungena odabeni phambili besibike ukuthi uhulumeni uzokephula isikweletu se-Eskom ngo-254 billion randi ngenhloso yokuqeda inkinga eyikhungethele inkampani ephehla ugesi. Lokhu kumenyezelwe ungqongqoshe wezemali u-Enoch Godongwana ngesikhathi yethula isabelo mali. Mbukeli khumbula ukuthi lezi ndaba zikhona ke na ku-YouTube, ungena kuye uyicinge ngamagama athi SABC Izindaba. I-National Education, Health and Allied Workers Union inehawu kanye nomfelandawonye wenyunyana zezisebenzi khosathu kanye nezinye inyunyana bebebuthene ndawonye bezobhikisha ngaphambi kokwethulwa kwesabelo mali namhlanje. Lokhu kuza emva kokubhuntsha kwezingxoxo zamaholo ezabhuntsha nyakenye njengoba izisebenzi zayifuna ukwenyuselwa imiholo ngamaphesenti 3. Lezi inyunyana inxuse uhulumeni ukuthi angayenyusi intela emkhakheni wezisebenzi zombuso, kwenyuswe imiholo ngamaphesenti 10, kuvalwe izikhala zemisebenzi ezikhona phakathi kokunye. We are here to demand that before we go back to the negotiations, can we resolve, if we are genuine about respecting the parties that are involved in the institution of social dialogue, can we resolve that which we are in dispute together as the parties before we can hope that we are going to move on. Lezi inyunyana zithi impilo yezisebenzi ezi-1.2 wezigidi nokuyisebenzi zombuso ithikamezekile. You are a minister of finance, you are a minister of public service, you are a president. You know better. All of them, they were with us. Today, they are launching an attack. Bekhona nomunye umbhikisho obungatheni obubanjwe i-Community Media Trust kanye ne-Healthy Living Alliance. Lezi nyunyana iphakamisa ukuthi uhulumeni ayenyuse intela yentengo kuleyo mkhiqizo enoshukela ngoba izifo ezifana nesawo ushukela ziyanda. So we want a significant increase in the health promotion levy to deter and encourage South Africans to make healthier food choices and to reduce the consumption of sugar. We're expecting him to increase the health promotion levy to 20% as recommended by the World Health Organization. Kusenjalo nasemkhandlini waseTshwane bekubanjwe imbhikisho.